Ngiyabingelela ku-South Africa yonke. Igama lami uHlengiwe uNompilo Wazwane, ngizalwa e-KZN. Benginengane nobhuti okuthiwa uShwi. Lo bhuti ngathola naye ingane ngina-19, selokhu sathandana ngina-18. Ngathola naye ingane ngina-19. Ingane wayengayenzeli lutho, wayengayazi ukuthi iyadla, engayazi ukuthi iyagqoka, engayazi ukuthi iyageza. Ngangize nginabuyelise ngeskipa sakhe esasala endlini. Uma simanzi ngishintshe ngezami impahla zona lezi engekho, ngoba mina ngilo muntu lo anginamama, anginasisi omdala. So bengiphilela impilo yami ngendlela bengiphila ngayo. So kuthe umntwana amayithi 6 months to 7 months, ngamthatha ngamhambisa lapho babakhe ayihlala khona. Ekuseni ngabo 4:30 ngamshiya eminyango ngoba ngangakwazi ukungena ngoba ugirlfriend wakhe lo okwakugirlfriend wakhe lo aseshade naye manje wathi akafuna ukusibona lapha yana inganyana yami mayikwasibona uzosigovuza ngesikela. Hayi ngihambe ingane ngishiye beku 2000 ngishiya ingane, mangishiya ingane ngathi ingane yami right ayiguli ayinalutho iyayiphilela, akukho lapho kubuhlungu khona. Isaleke ingane kaye ngihambe ngithi ngizama amatohejo wekhe ngizobuya mawukuthi ngiyazama ngizothatha ingane yami. Kuthi ngo-2001 ngihlangana naye eJimston, sasosebenzela ezonke izizwe. Ngihlangana naye eJimston, mangihlangana naye angitshela ukuthi ucela ukungibona, ugunda ikhanda lakhe kumnandi kuyogunda ikhanda lakhe oshaya ama-SQL. Hayi ngiye ngesonto lakho ngoba ngigqwele ngangisebenza, ngiye ngesonto lakho ngifike ngimthole engekho, wayecula nehlanganani. Ngifike ngimthole engekho, ngihlaleke ngimlinde kuze kushaya u9 ebusuku. Mayefika hayi ufike-ke hayi uyangena-ke uyangibingelela, hayi ngiyavuma. Usayangitshela ukuthi hayi ingane ayisekho. Ngibuza ukuthi ingane yami ishone kanjani, ngani ngoba mina ngayishiya ingaguli ingenalutho. So nje into enzima kakhulu kimi, yangistressa every day. Angikwazi ukulala, angikwazi ukucabanga straight. Njengoba yena kuyena umuntu ongitshela ukuthi mina angifune imoto enkulu ephakeme ngifaka upetrol. Angisebenzi. Selokhu ngiphume ejele nje angisebenzi. Ngifaka upetrol and then uzongihambisa lapho khona ingane yami. Ngaze ngaboshwa ngenxa yalokho ukuthi ufuneka ngifune le moto ngifake lo petrol ngizohanjisa ethuneni lomntanami. Angisazi noma ingane yami iyaphila noma ayiphili. Uma ukuthi ayiphili South Africa ngicela ningisize. Angihambise ethuneni lengane yami ngoba ngumuntu omnyama. Lento le ingenzela inkinga, iyangilandela. Uma ukuthi iyaphila ingane yami ngicela ukuthi anginikeze yona. Uma ukuthi akakhona ukungisa ethuneni lomntanami, akakhona ukunginikeza umntanami, ngizocela South Africa, ngicela neReal Zodela, ngicela neskipa amafayili ukuthi bangisize ngithole ukulungiswa ngumntanami. Ngiyacela. Okwesibili ngazama ukukhuluma naye ngoDisemba 2023 ngoba mina ngiphume ngoJuly ejele. Ngazama ukukhuluma naye but saxabana, ngamduba ngaphuma kuye. Ngizama ukukhuluma naye ngayo indaba yengane yethu. Saxabana nje, wangithuka wangenza yonke into ngendlela afuna ngakhona, washo the uyathanda ngakhona. Ngoba nje ngithi ngifuna ukubona ithuna lengane yami. Wangitshela futhi the same story sokuthi akumele ngifune imoto ephakeme, ngifake upetrol and then nina uzongithatha ngihambise lapho. Kuze kube namhlanje akazangihambisa. Namanje ubethe uzofaka imali ngehle angihambise ethuneni lengane yami. Azange akwenze lokho. Azange azakwenze lokho. So ngoNovember last year ngize ngayithoba kuye, ngingazi ukuthi ngithobelani, ngaxolisa, ngingazi ukuthi ngixolisela ini kuyena umuntu orong, ukuthi akwazi ukungisiza angenzelele into engiyifuna. Uma uthi ingane yami ikhona athi nayi ingane yakho, thatha nayi ingane yakho. Uma uthi ayisekho athi hayi asambe ngihambise ethuneni ingane yakho, kuphelele lapho. South Africa ngicela ukulungiswa ngengane yami. Okwesibili ngicela ukulungiswa ngempilo yami le ayimoshile nge-11 kaDisemba until ngoMarch, nge-3rd week kaMarch azozangitshele ngestatus sakhe ukuthi yena sime kanjani status sakhe. Ngicela ngisize angilungise indaba yengane yami
Uma uthi ingane yami iyaphila ngicela ukuthi angiyeze ingane yami. Uma uthi ayisekho ngicela ukuthi angihambisithunele ingane yami. Nakhona lapho futhi ngicela ukulungiswa kuyona ingane yami. Kahle kahle kwenzakalani ingane yami, angichazele yonke into njengoba injalo. Angangitshela ukuthi uyaxolisa, uyamxolisela nomkakhe njengoba ehlale futhi uxolisela nomkakhe. So nje ngiyacela, angazi ukuthi uxolisa phezukwani, kwenzakalani ngengane yami. Ngicela nje South Africa ingisize. Nakulokhu kwempilo yami emotional ngicela ukuthi South Africa ingisize ngithole ukulungiswa ngani ngoba bangitshela nje izitori mangimbuza ukuthi awundoda wathula kangaka 3 months yonke uthule ungasho lutho, ngibulalelani? Wathi yena lokho akwenzile ukwenze ngenhloso ngoba yena ufuna ukungithatha ngomfazi wakhe wesibili noplan ukuthi angithengele umuzi la eGoli. Ngicela South Africa ukulungiswa ngendaba yengane yami, ngicela ukulungiswa ngempilo yami emotional. Ngicela South Africa, ngicela uRestotela, ngicela isikipha amafayili ngisize. Ngoba ngasithumele ngenze njani? Ngixakekile. Ngondile ngiphelile ngamathambo. Izinto engasuka empilweni yami nasenhlizweni yami ukuthi kahle kahle kwenzakalani ingane yami. Kungani khethe ukungibulala ngiphila. Ngicela South Africa, ngicela usizo. Ngicela usizo kuba magama, ngicela usizo kwesikhipha amafayili. Bonke ama-channel asiza abantu, ngicela ningisizeni.